Ilokho nje ngingakusho unokuthi mhlambe mawenze leyo nto uzokhuluma uthini emsamo yebo lo genge le yes ngicabanga ukuthi unaleyo nto ukuthi ucabangela amadlozi ukuthi uzothi mase ubika umsamathini kade enza leyo nto so wangibikeliza sekanjalo kade ngizama ukukhuluma naye. Okay, so ngilibingelele nginamukele kwi Real TV1 Stories igama lami uNelo namhlanje sibhalela usisi onodaba afuna ukuthi alishare aphinde futhi simsize uyosichazela ukuthi sifa simsize ngani and ngiyathemba abantu abaningi bazofunda ke lento le. Abantu besilisa abasondele bazoyibona le video le, abantu besifazana abaya basondele bazoyibona le video le. It's very interesting. Siswami ngizokubingelela ungalisho nje igama lakho ngoba phela uAnonymous uyaphila. Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila ivoice yakho uyazi ucula nje? Hawu ngiyakwazi ukucula definitely. Angiyayizwa ivoice yakho kuba sisesikhathi ngizokushaya ivoice elodwa kodwa ke sekuyoba into yangelinye ilanga leyo. Okay. Sithola i-email yakho uyasibekela udaba lakho mhlambe usichazele nje afishana wena i-background yakho umuntu okhule emndenini onjani ngingasitshelanga ukuthi ukhulele phi. Okay ngikhule nje ekhaya ngiyintombazane ngingedwa ke so abazali baye bangifundisa ukuthi intombazane iphatha kanjani because ngiphathe kahle kwazashaya isikhathi sokuthi mhlambe nabazali sebe happy bangimulisa yonke into bayenza ngendlela. Then ke ngithe sengina 20 then I met ubhuti lo engithandana naye njengamanje ngishade naye. So naye ke kabange saphulisa amaseko he was willing ukuthi sishade because vele ngangiseyitshije on that time. Then naye kanti usefuna umuntu straight so ngase ngashada naye. So ezuyitshitshi uthola ubhuti okhuluma into language oyifunayo vele emalobolo nani ngoba excited nabazali bajabula. Yes kwakuyona into abazali bami behlezi bengikhuthaza kuyona leyo ukuthi kumele ngenze sure ukuthi mase ngikhethisisa kahle because angikwazi ukuyiphatha kahle isikhathi eside emva lapho bese ngizodlala abafana. Yekazi ugeza ngani azi abantu abaningi ngamanje abasalotsholwa wena nje izinto zakho zafanele zaqonda nje. Awu nami ngeke ngize ngisho phela ukuthi kwenzakalani kodwa I think mhlawumbe indlela esizikhuliswe ngayo emndenini egcina sinikeza leyo nto. Okay nathandana nobhuti mhlambe relationship yenu ihamba kanjani ngoba ngiyayibona email yakho kodwa ngifuna usibekele udaba lolo. Oh okay ubhuti simithane ngo 2021. Okay. Ngo 2021 senza zonke izinto ngendlela eright weze ekhaya wakhokha wenza amalobolo yonke into yaba right. Emva kwalapho ke sibe sesishada kube okukhulu nje ukuphuthuma ngazi nami ukuthi kwenzeka kanjani kodwa nje yonke into yenzeke ngokuphuthuma ngesibhudukezi. So ngangaba nankinga nalokho vele ngoba abazali bami bejabule futhi nami at the same point ngangijabule ukuthi hayi no kube right ukuthi ngithi kade ngiqeda ukwenzela umemulo ekhaya bese kuba khona umuntu ofisa ukuzokhokha yabo. Then ke emva kwalapho sathandana kwaba right yonke into sesishadile ekhaya kubo unoma wakhe unobaba wakhe yonke into futhi right emndenini. So since ngilitshitshi akekho omunye umuntu engike ngalala naye yabo since bengiyitshitshi ngesikhathi kade ezolobola ekhaya yonke into ayekho umuntu engimaziyo owazi mina ngiyinquno yabo yonke leyo nto. So the only person engexperience ngayo izinto eziningi zokuthandana nokwenza ama sex nani uyena uGuy engithandana naye njengamanje. So from there yonke into yayi right yaba right into. So after 2 years then I recognize ukuthi khona izinto engingayitholi kahle khona izinto ezingangijabulisa ezizenzayo naye mhlawumbe mangabe kuthiwa sembedeni esikwenzayo akunginelisi okunye kwakhe I feel like khona okushodayo yabo. Okay mhlawumbe umuntu uzobuza athi kushoda kanjani ungakazi uyenze nabanye abantu wazi yena kuphela wazi ngathi kuyashoda. Nginabangani siyaxoxa so abangani bami ke abanye bashadile. Abanye bashadile abanye bathola ingane sesesikoleni nabo kuningi nje. Yes so we used ukuthi sixoxe about our love life. Okay. So baye bangixoxele ukuthi mabe sembedeni benze njani nabantu babo. So mina kuye kungithuse kakhulu lokho because into engaze ngize ngiyenze engaze ngiexperience yabo. So umngane wami told me ukuthi umuntu wakhe yena uyamkhotha then uyamlika amabele then yabo zonke lezo inkulumo kanjalo. So mina I was so wondering ukuthi how does that happen because I never experienced it. Mase amkhotha usho umkhotha emabeleni noma emcabuza. No he mean like uyamafa like umafa Isitho sakhe sangasese. Yes isitho sakhe sangasese. Okay. Yes. So nawe ukhaya lokho. Yeah I'm willing to know I'm willing to experience naye umuntu wami engiphilisana naye njengamanje.
Okay. So unfortunately ke akavumanga because I tried to do it because ngayingazama nokumblow joba wangavuma. Wathini? Hayibo. Walwa nami nje wangibuza ukuthi ngiyithathe le nto engiyenzayo ayikho necessary why kumele ngize ngiyenze yabo. So it was like ngiyambora. Okay. Mhlambe ngifuna ukuthola la. Umuntu wakho umuntu kanjani? Umuntu wesonto, umuntu wasemakhaya, ngifuna ukuthola lapho. The only thing I can say ngayo ukuthi umuntu wasemakhaya. Ilokho nje ngingakusho unokuthi mhlambe mawenze leyo nto uzokhuluma uthini emsamo yebo lo gengele yes ngicabanga ukuthi unaleyo nto ukuthi ucabangela amadlozi ukuthi uzothi mase ubika umsamo athini kade enza leyo nto. So wangibikeliza sekanjalo kade ngizama ukukhuluma naye. Okay, so wena ke wagcina ke nawe ungayenzi naye. But siyathola ku-email yakho ukuthi ugcina uyenza lento le. Kufika kanjani ke lapho? Yes, since yena ubehluleka yimina because bengingasikhona ukuthi mhlawumbe ukublow job nani okumhlulayo. Even isex yakhe I last him not even 10 minutes. Mhlambe nje uthi 1 2 1 so hlaze ubuye ekhathele acomplaina ubuye emsebenzini so akanginikezi leso sikhathi sokuthi ngibe naye ngijabule ukuba naye empedeni. So then I tried someone else just ukuthi ngizama ukuyinelisa not like mhlambe siyathandana lo munye umuntu but uguy lo engichitha naye just senza lokho then ivaka lapha sifonelani then Ukuthi kahle ngathi nabangane abanama benefits. No, ake ngisho ukuthi umngani because ayikho into ethene sixoxayo. Okay. Siyahlangana ngaleso sikhathi si arrange yonke into sibe ndawonye sinelisane then ahambe nami hlukana. Ngikuphazamise nje kancane for 2 seconds. Le video le isponsorishwe abaka EasyBet. Abaka EasyBet inkampani ezokubheja. Ikhona kwi-app yakho ye-Android noma ungangena kwi-website yabo. Uma ufuna ucreate i-account yakho, i-link nje yokuqala ku-description yale video le. Create i-account yakho, usebenzise i-promo code LOVE50 ukuze usitholele u50 mahala nje ngokuthi ucreate i-account wasebenzisa i-promo code uLOVE50. Uma ufaka i-deposit yokuqala, uthola u150%. Isibonelo, uma ufaka u100 uzothola u150 for free. Plus nawo lo 50 rand lo uthola mahala. Uma ngabe ubhejile wadliwa uzobuyisela ucashback ka 15% wemali okade uyifakile. Bafethu ama odds aka EasyBet makhulu kakhulu. Ahlula wonke ama betting companies akhona eSouth Africa. EasyBet uavailable eSouth Africa uphela for now. Uzotholakala eAfrica nasemhlabeni wonke jikelele ekuhambeni kwesikhathi. So create i-account yakho namhlanje usebenzise i-promo code uLOVE50. LOVE50. Abakwa-EasyBet bathi siyayithanda i-Reactive One Stories. Qhubeka unikeza abantu izitori, usilekelela abantu ingakho la sikuxhasa ukuthi ukwazi ukwenza lokho. Siyabonga kakhulu aba-EasyBet ngokuxhasa le video le. Asiqhubeke sibuke ivideo. So more comparison lo guy lo wakho onifonelana naye nomkhwenyana wakho ubani wenza kahle okwenza kahle ngendlela ofuna ngayo wena. Uguy lo engichitha naye so I'm willing ukuthi uguy wami naye ngimenza understand mhlambe kube khona ama changes azowenza kulokho esinakho esikwenzayo naye because ayikunginelisi so nginesifiso sokuthi ngicine ngimazisile ukuthi ngizizwa kanjani and ngifisa ukuthi enze kanjani mangabe sisebedini mina naye because njengamanje angineliseki akukho mhlambe ngathi kuyanginelisa yes before bengingakazi lutho vele so since nginabangane siyaxoxa yonke into sayishela so nami sometimes ngize ngifile ashamed ukushare story sami because ayikho into etheni ukuthiwa mina naye siyayenza mase sisebedini because he even failed ukungiromance yabo yena vele kuthi bhurukudu zakhala ngibhudukeze nje yabo so ayikho into emnandi ngalokho. Okay, mhlambe ke wena izomuntu osifazane mhlambe umuntu obuka le video le ungathini kubantu besilisa nabantu besifazane ngendaba zokukhuluma ngezinto ezithinta izinto zasemakamera? I feel like lento yokuthi nithandane mhlambe nize ngcina seningena emshadweni idinga ukuthi niqale nikhulume ngempilo yenu nomnina nanokuthi yini omunye ayithandayo yini omunye angayithandi kumele sazisane ukuthi yini esizoyenza yabo ukuze ngithi ngene ebudlelwaneni nawe ngishada nawe ngazi ukuthi lokho awukwenzi lokho uyakwenza because ngenze ukuthi mina ngazi okunye then wena wazi okunye ukuthi kuyamjabulisa umuntu wesifazane kanti niwakumjabulisa yabo.
Okay. Let's go straight to lento ye blow job noma fingi nokulikha amabele and other stuff like ama romance. Kungenzeka mina ngiyayithanda i-romance, wena njengomuntu ongithandile ofisa ukuthi ngishade naye awuyithandi yabo. So kubaleke kakhulu ukuthi niqale nazane nifundane before ningene emshadweni. Ngizwe kuthiwa kunezitayela zezintsha nani mhlambe izitayela uyazenza yena. Ihe yabona lokho nje niswenixabana because ukuze ukuthi uyifunde phi yonke lento oyenzayo. Oh, it's like when wenza into yakho practice. So the only thing okumele ukuthi uyenze ukuthi ulale ubheke phezulu yena abe ngaphe kwakho ashaye lo 2 minutes wakhe then kuphelile. Kumele uunderstand lokho. Futhi nanokulo 2 minutes wakhe not like noba u2 nizokhama mhlambe nizochama no2. Yebo? The only person ozochama uyena kuphela then emva lapho uyalala osiyobona nekuseni. Nakhona mayivuka ekseni not like mhlambe uzothi morning glory nyana hayi lutho. Shiya empedweni ehambe emsebenzini. Ushiya kanjalo ulele akushaya ngebaby kiss usehambile emsebenzini uqedile. But financial wise uyaphana ngemali yena. No, he's fine. Everything is fine without indaba ye-sex. Sibe eceleni yona then yonke into right ekhaya egcekeni si right, happiness ikhona but yikho ukuthi nje empedeni nkosami he's failing me. Okay. Mhlawumbe umuntu uzothi itshitshi lazini ngocansi. Mhlawumbe futhi lo sisilona ama bad influence abangani bakhe ngoba bamtshela ngalento lezi ngaba kazazi lo sisilo. Angithi engakusho ngalokho ukuthi umuntu uyakhula. So ngesikhathi ngikhula nami khona izinto engiyifundayo. The time ngiseyitshitshi vele ingqondo yami isuke inga ngokuba yitshitshi uyayibona. So manje mase sengisemshadweni khona vele izinto kumele ngikhulume nabanye abafazi yabo. Umfazi thumfazi kumele sikhulume sibonisane sixoxe. Uthi unakha kanjani umuzi? Yes, ukuthi umuzi ukuze uye phambili swakha kanjani because phela ngeke uze uzokhanda ingane kodwa ungazi ukuthi ikhandwa kanjani ngani. Before wenza ingane kumele wazi ukuthi okay I'm going to do sex. He's gonna come inside me yonke leyo nto. Yes. Ngizwe uJinja can I come inside? Usho esho into leyo? Yes, definitely. Okay. No, ngiyakuzwa siswami. Okay, wena njengomuntu omaziyo umuntu wakho. If sesimbiza ucabanga ukuthi yena ngayamukela kanjani? Umuntu onodlame, umuntu onolaka, plus futhi manje sesenza inkinga futhi. Akasuye umuntu onodlame but ukuthi umuntu othanda ukuthi inkinga zakhe ayidiscuss nalowo muntu eceleni iprivacy shame uyayithanda. Okay. Yep. Ya ne, mhlambe kubantu besilisa le ndaba zezitayela nani indaba zama qabuzana into eziserious ibalekile le nto la umuntu osifazana. Yeah, it's really important because kuyenzeka usola ukuthi ngithandana nawe awukwenzi lokho kuzogcina ngenza ukuthi ngiye komunye umuntu yabo. Awukwenzi at all awukuzami nokukuzama thola ukuthi mina ngiyakuthanda futhi ikona okungenza ukuthi ngibe happy. So ngi-end up vele ngikuchithela ngisho ngingathandi. Into engithanda ngawe lo bhuti lo owenza nayo izinto lezi awumthandi and uyafisa ukuyeka indaba naye uwenze nomnyeni wakho lo mthandayo uyafisa nibe perfect ngoba kahle kahle ngizisola ngathi into eyenza ngabe perfect ile ndaba le yasempedeni. Yeah, it's not like umyeni noma ngimthanda ngiyamthanda futhi ngenhliziyo yami yonke ngiyamhlonipha. I believe othandweni lethu just that ilelo phutha elilodwa lele ngilishoye ngilibikayo and uGuy lo munye it's not like siyathandana or ngiyamthanda angimthandi naye it's because suke ngiyidelisa mina ngiyicertify mina since umnyeni wami ehluleka yimina. Okay, kuye kwenzeke uphume kuGuy lo omunye ufika umnyeni wakho phela nilale naye in one day and ufila kanjani ukwenza lokho in one day and ujabula kephi? Obviously ngisuke ngisoGuy ngisatisfied ngisuke ngiright mangifika komyeni wami vele ngiyazi ukuthi akusiyona into ethena azoyenza mhlawumbe uzothi 1 round 1 useqedile useyalala. So ayikho into ethena ngifila it's like there is nothing happened after ngenze isex noGuy like ngenze noGuy kuphela ngoba umyeni wami vele ayikho into etheni ngaye. Okay, no siswami ngicabanga ukuthi sikuzwe konke and sizocela usilekelele ke sizama ukuthola uGuy umkhwenyana afike la khona uzokwazi umaddressa and ngiyafisa lento iphele kahle angayithathi kabi ngoba abantu besisa babe nolaka ngisho ngasafanele on this case wena ufuna ukuthi nobabili nibe right. Okay, so inkinga yami ukuthi ke masimletha lana kwi show ukuthi I wanna know ukuthi nizomtshela ukuthi khona uGuy enginaye njengamanje engenza naye isex ukuze ngicine ngiright noma nizokufihla lokho. Okay, thina one asijajani lekhaya
2 asizenzi izinto ezoqhatha abantu. So yena ngeke size simtshele lokho ukuthi konto wayenza ngaphambilini, but yena esezomtshela wena ukuthi wena uyafisa nakazenza izinto. Mhlambe if kwenzeka ke buza uthi wena uzazelapha izinto lezo, usuzokwazi ukumchazela ukuthi no, abangani bayaxoxa nangumuntu osifazane, ngiyafisa ukuthi mhlambe ke ngenze into ukuchama ngoba mhlawumbe solo sathandana lesikhathi sithanda sona akaze kwenzeka, yabo. Nami ngiyafisa mhlawumbe ngenze into yini khona lenziwa enye squatting into enjalo. Yes. So anginankinga if ukuthi usho kanjalo, mawukuthi ngeke nize nikhiphe lokho ukuthi I've cheated. Because phela if uthithile uzodinwa kakhulu. Ngiyafisa ukuthi umyeni wami Shemu ngikhulume naye naningilekelele, sikhulume naye egcina be right, sigcine sibe right. Mhlambe ahamba men's clinic, mhlambe khona ongaba khona. Ngaphuza uthola imbizo. Khona nembizo ephuza achatha be right. Uyachatha ke Nkosi yami ukuthi wayehlezi yabona nje isaqala yona lento ukuthi engathi ushesha qede fast. Wayelokho ethi inyongo. Awona uchathela inyongo yena. Akachatheli, yabo. So akazi phela ukuthi kuhlukene kanjani, kodwa yena wayelokho ebika inyongo kanti I know iyaqhubeka into. Iyaqhubeka. So ngiyafisa ukuthi athole usizo, mhlambe khona okungasiza mhlambe ukuze umuzi wethu ugcine ube right, ubuyile esimeni, because manje yes ngi-happy but I'm not happy because I feel so guilty ngalokho engikwenza eceleni. No, siswami ngasiza isitori sakho and siklear, sabonga kakhulu. Umyeni wakho sizo arrange naye, sizofika naye ekhaya. Sizowenza ngokusemandleni ukuthi into enixabanisayo thina siyikhulumi, nina nizama ukuthi ni-address le situation ekhona. Bese ke okunye ke senokuxoxa ekhaya, ngiyathemba futhi kuyoba right. If efuna futhi usizo simtholele imbizo right, singamtholela imbizo right. Naye men's clinic ngizwe bese iyasebenza. So ngicabanga ukuthi konke kuzohamba kahle. Siyabonga ngesikhathi sakho nje ukuthi uyinikeze ithuba. Ngiyathemba ukuthi abantu bazofunda from lento le. Umuntu wesilisa, umuntu wesifazane mengabe ekhona izinto afuna ukufika nazo ezintsha, amukele ukuthi kunezinto ezintsha ezofika empilweni. Khulumana ngendaba zamathandana ngoba wena ungaba happy omunye ngekho happy, so akuyenzi sense ukuthi ube happy wedwa. Ibani happy nonke, nikhulisa umuzi kube njeya, kube mnandi. Bafethu siyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi singamjudge comment section, but nize nama solutions ngoba nawe uzowabuka ama comment ukuthi going forward siwenze njani mase sifika for part 2. So ngiyacela nje kakhulu and siyabonga ubuka le video uzofikelana, uyasubscribe ke, uyashare ke video. If nawe unomuntu ofuna ukumtshela, awumbukise le video le. Uthi hey, kule video engiyibonile ake siyibuke. Uzowathola ama hints ukuthi hey, ngathi umuntu wami useyangitshela indirect ukuthi khona okushaya amanzi. Ake sithi next time, stay blessed.